Abantu abaningi bakhuluma ngokuthobeka kwakho okuyisimangaliso naphezu kwempumelelo nengcebo uNkulunkulu akubusise ngayo. Ucabanga ukuthi yini ekusize wagcina leyo mgomo yobuntu nokuzithoba? Awukusichazele nje kafushane ukuthi lezi zimiso zidlala yiphi indima empilweni yakho nasohambeni lwakho lempumelelo? Hey, lento yokuyithoba nje ngazalwa nayo. Baye basho njalo la ekhaya bethi nje ngisuka nje ngimncane ngangivele ngithobekile. Nginenhlonipho futhi. Ngakho ke la ekhaya nje ekhaya la ngihlonipha umuntu omncane nomdala. Ngisho ingane engizalayo ngiyayihlonipha. Nengane nje ke esizalayo siyayihlonipha. Akusho ukuthi mawazala usomabhizinisi owayemkhulu edumile nawe wakhula ke ngaleyo nhlanhla yomdali wayithola usudumile ke noma usuphumelele sekufanele ukuthi ke abantu babukele phansi umuntu nomuntu nje oyisidala nomfanekiso kaNkulunkulu. Ngakho ke umuntu nomuntu ufuna ahlonishwe. Ngimhlonipha kakhulu kumuntu. Ubaba sikhula wasifundisa into ethi abasebenzi bakho ayengababiza ngabasebenzi wababiza ngabasizi bakhe. Athi bona abantu asezana nabo eyitolo ematekisini kuphi everywhere. La namabhizinisi khona wayebabiza kanjalo. So ke sakhula ke nje sina leyo nkulu inhlonipho yokuthi asikho isisebenzi la kwacapha abantu nje ababasizi bethu sizana basisiza ngasiyabasiza. Njengoba ubona nje abatshayela abaningi la ekhaya bagcina sebeneyimoto sabafaka ebhizinisini kwakuyikho lokho ukuthi babe sisiza sasizakala safika la sifika khona nabo kwasekufanele basizakaleke. So ke lokho kungithatheke nje ke specific njengomandla kwangibeka endaweni eziningi. Mangifika emabhasini ngangaba nezingxaki eziningi kodwa ngeattitude yami nebehavior yami nendlela engixoxisana ngayo nabasebenzi nama-unions, I've overcome most of those challenges. Ngoba ngabathola abantu bephuma kumabhunu abelungu abanye bephuma emandiyeni. Uma ulalela nje inhlukumezeko yabo nami babe ngibuka njengomuntu okacaba ubuye ematekisini ozozwa bahlukumeza. Kodwa izingihlala phansi nabo sisakha sethi go through ukuthi ngifisani vision yami ithini njengomuntu omnyama okhula kwe-transport. Ngathola isupport kubasebenzi bami ngeke ngifanise ngalutho. Namanje siyabangani sezihlobo ngeke uzenze lutho. Nginama companies anabasebenzi mhlambe ngayinye more than 1,400 each kodwa ungathi mhlambe abasebenzi bakhona bawu14 ngoba kuyezwana kuyaxoxwa kuyaboniswana siyifamily. So ke mawake wayifundisa lokho ukuthi abantu nabo whether bancane kanjani noma bakhulu kanjani noma bavela phi background abethini ukuthi kodwa nje labantu baabantu and banobuntu njengoba la kuwena bazokusiza na ukuthi ukhule nabo bafuna ukukhula ilikoyelo ngoyi. Bamba umuntu ngesandla nawe uzokubamba ngesandla. Ungasho ukuthi wena ngoba uphambili unemali awudinge kubanjwa umuntu ngesandla ongenamali ayikho into enjalo. Isandla somuntu lo othi ngicawunta kanamali isona senza ukuthi i-service delivery lo sokuyifuna emphakathini nakuphi yenzeke through yena. So ke funda ukuthi ke umuntu nje general useduze kwakho no phambi kwakho nosuhlangene naye nje uNkulunkulu ukuhlanganise naye for a purpose. Umtreat ngendlela ke nje very very respectful and futhi azizwe naye ukuthi hayi inhlonipho kulomuntu ngiyayithola. Iyona ke into engicabanga ukuthi ke ingikhulisile empilweni. Eyangisindisa futhi ke intweni eziningi esezangivelela. Ngiyabonga Gatsheni. Ngiyabonga.